Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi ukuvumile ukuthi iqembu lakhe lidonsa kanzima kulandela ukushaywa ngo-2-1 ekhaya lishaywa iMarumo Gallants e-FNB Stadium ngomgqibelo ntambama. I-Chiefs iqale yahamba phambili ngegoli elihle likaGlody Lelope, kodwa amagoli kaTrevor Mathiane noDaniel Msedane aguqula umdlalo avuna iGallants, ashiya abalandeli basekhaya bebambe ongezansi. Ukuhlula kube ngokuka-11 kwe-Chiefs kulo mqhudelwano ophoxile ku-Premiership, njengoba lezi zinkundla seSoweto sezisengcupheni enkulu yokuphuthela imidlalo yokuhlungela i-MTN 8 isizini yesibili ilandelana, phezu kokuholela leli qembu kwamanqamu e-Nedbank Cup lapho lizobhekana khona ne-Orlando Pirates ngoMay 10 eMoses Mabhida Stadium. EziKanabi sezidlale imidlalo eyisithupha yeligi zingawini futhi seziphumile nakwi-top 8. Ngemuva komdlalo uNabi ukuvumile ukuthi isimo sibi kakhulu futhi wagcizelela isidingo sokusamukela ngaphandle kokubeka izaba. Uzwakalisa ukukhathazeka okujulile ngokulahlekelwa kweqembu ngendlela elidlale ngayo, akubona kumkhathaza kakhulu kwedlula ukwehlulwa uqobo. Ekhuluma neSuperSport TV, uNabi uphawula ukuthi iChiefs ibivele idonsa kanzima nangaphambi kokuthi igoli likaLelope lebanga elide libabeke phambili. Uqamise izingqinamba ngobuholi kanye nokushoda kubadlali bokuzivikela nabahlaselayo, evuma ukuthi iqembu belikude kakhulu nokuwina, beliyihlazo uqobo. uNabi uphinde waveza ukuthi isikhundla seligi iqembu elimi kuso sikhombisa ukujula kwemizabalazo yabo yamanje.